615 yiko kuzoyiperforma njengamanje uthini umngami sengalile umngami sengalile hawa kakakangilikhuleka take it away sizoyedlozini sithi baba kaEnzo siyathatha bhuti thatha asiye
show. Thina sise M1 Studio sihamba nomjolisi uLady D ukhona e-studio. Sobe Ukhozi FM siyakutholakala nabo SABC Plus. Eyokugcina ke leyo performer iyona le engenile kumncintiswane wengoma ehlukaniswe yabesilethela kuphuma ngaba Black Technologies my love. Ongakavoti umuntu ngoba isona sikhathi lesi sokugqugquzela umuntu ongakavoti ohlile ekhaya awuba-convince mani. No, ngiyacabanga ukuthi nabo abantu bayazi ukuthi i-2K kufanele liwine. Nakanjani kuzobe kumlando ukuthi i-2K ihlukaniswe nyaka. Njengoba imnandi kakhulu ethi so abantu bavote ngamandla kakhulu kunakuqala njengamanje. Ngoba nje umuntu akavote uyalala uyavuka wenzani before wenze leyo nto yenza phosi vote wenze leyo nto phosi vote wenze leyo nto nakanjani mhla ka 31 usithi hey madulu sitela tsemalami wena tlisenia darling. Oh man, sivota kanjani cela usikhumbuza futhi one more time. SMS akuthi ingoma G uthumele ku 35615 ingoma G ku 35615. Izweleke ingoma G 35615 my Dululu 1 2 3 let's go. Yeah.